grade 6 na grade 7 grade 7 ngawufeyila khona kodwa ngase ngiqalile ngiyibona ukuthi mina kunento le wrong ngami because ngase ngaqonzi kahle kodwa futhi ngangayisho ukuthi nami nganginayo ulwazi layo la nto ngithena mase ngifunda ngapha esikoleni sasendumo indumo ithuba lethu primary school ngiyafunda khona ngasovo lapho ke ngaqala ngayibona mina into eyaqala ukuthi ingibonise ukuthi kwakunento ngihlezi ngizijalo uma ngihlezi ngigula kunento ayiloku ihamba la uma ngikuthola esibhedlela bathi amasende asuka kuphi endlondleni ophapha ekhanda kamenza indaba kawulalele lo muntu omemeza ngathi uyakhala uyalila uthi igula lika Jama lichithelile awunina bakambudu bomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelemahulu lemhlabeli imbedule nina bentu lebande ngodonga kwela kithi kwabheka uZulu nina bendla mhlathi kamayekisa awunina bakadala inyebo nina bazukulwana bakaphala nina bazukulu bakashaka ngibingelele phansi eSwatini ngibingelele phansi madoda kwaNdebele ngibingelele phansi madoda kwa uZulu liyazongoma madoda le Eastern Cape engcobo ngibingelele konke nje la kufinyelela khona lo mbukiso yalo ngeke ngawathinta onke amakhosi ngezandla kodwa ngithi wonke umuntu obuka lo mbukiso yalo ngiyabingelela kuyena ngiyayithoba ngiyazendlala lo bingelelayo ke mina ngiwuprofessor ngingwakamkhize ngidabwa phansi kwaNongoma esigodini sakabheka umthetho ngasohlangothini lakamandlakazi uma ngabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu le oyethamele how I ended up in drugs okuuhlelo noma okuyingozi engaphansi kwesitebele iMP TV1 la esesilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni basuke bezosilandisa ke kabanzi ngokuhlukahlukana kwabo ukuthi bona bangena kanjani ezidakamizweni kodwa namhlanje sifike nohlelo olihluke ngendlela eyisimanga uhlelo olihluke kakhulu esifika nalo namhlanje nengifisayo ukuthi wonke umuntu ozoba ingxenye yalo namhlanje noma ozoba ingxenye yalo mbukiso yalo uma ikhona indlela angasiza ngayo noma ikhona indlela angasilekelela ngayo siyacela asukume aphakamise isandla ngicela nezinhlaka uma zikhona esibhekelelene nalenkinga esizoyibika namhlanje noma nodaba esiza nalo namhlanje basukume bame ngenyawo kuye kuthiwa umdali akawadali amaphutha uNkulunkulu unezindlela enza ngayo izinto zakhe uNkulunkulu waba khona dala singakabibikho konke okwenzeka ngaphansi komthunzi welanga kwenzeka ngentando yakhe so namhlanje ngifika nodaba olihluke kakhulu udaba nje oluphuma eceleni osekunesikhathi eside lokho ngihleli nalo futhi ngizama ukulungisa ngaphansi kwamatafula kodwa manje kuyacaca ukuthi ngaphansi kwamatafula akulungi ngoba izinhlaka esengeke ngayithinta futhi nesezike zathembisa ukulekelela umntwana imizamo yami iphunzile ngoba bebethembisa ukuthi bazofika ekhaya kodwa baphinde bengafiki bebethembisa ukuthi bazokwenza ukuthi bephinde futhi bengakwenzi lokho ingane le ithi ngelinye ilanga beke bayithembisa ukuthi bazofika bezolalela udaba la ukuthi hamba kanjani kepha akaze befike beze bathi basendleleni baphuma bathi ayiphuma emgaqweni uthi wami emgaqweni kusuka ekseni eshiswa ilanga leze la yoshona kodwa akaze beze befike kodwa ke angifuni ukuba nomlomo omude noma ngigeqa amagula ngiyacabanga ukuthi yena ozosibikela udaba ngikubize ngani inkosazana noma ngensizwa ufuna ukuzwa ngawo wena kumnandi uma ubizwa kanjani hayi uzofika kuqala hayi ngeke ngifuna lokho wena ofeel right uma ubizwa ngakho insizwa ufuna ukubizwa ngensizwa yeah okay insizwa yakithi ngakubuza uyazi ukuthi lento ingcindezi le onayo njengamanje ngabantu izoba enkulu manje emva kohlelo ngiyazi futhi ngizokwazi ukubhekana nayo ngoba empilweni izifundo esizitholayo nanginkinga esibhekana nazo ukuthi isifundo siqhubekele phambili uma usenkingeni ukuthi ufunde bese uthola isifundo uqhubekele phambili ngempilo yakho ungaloko ukuthi uma ufunda uphindele emuva yabo sengizobhekana nayo yonke into ayikho into engeke ngihlule ukubhekana nayo kodwa sekuningi engisuka kuke emuva manje ke indlela ukuthi ngiye phambili izodlula khona ezinkingeni ngibheke phambili ukuhlehla kusekho manje uma sengitholile Usizo angiqhubekele phambili
awuyichazi ubani umfowabani lo uvelaphi kukuphi amakhaya akho ufundephi amabanga phansi luthini udaba lakho ufunani kwi-Mp TV1 ngoba wena awuyibhemi idakamizwa into engiziselana kuningi kakhulu ngizonilandisa mina igama lami uzanele wakamathenjwe Sibongo Mkabadeli abakamathenjwe womkabadeli Mkabadeli ngisebenzisa isibongo sika mama because ubaba vele umuntu ongekho empilweni yami so lo ngaba mncane ubaba umuntu owayichekisa impilo yami ngizalele lona ngazalele eSwazi straight kodwa umama ngokuthi umama naye wahamba ayofuna umsebenzi khona eSwatini so uma uthola umsebenzi eSwatini wasebenza wasithola sibawu 3 la sithola sahlala eSwatini ngosesibami laba u2 munye usegoli uzama amatoho akuhlangana munye usekhaya ulo uhlela nomyeni wakhe na wasebenza mina yimi wesithathu ke ngiyafunda ngifuna grade 11 ngizalele endaweni yase kaManzini thema ke sa 2006 zazala mina ngoba ngilandisa kanjalo wathi waphela umsebenzi yaqala impilo yabanzima wasoba wabuyela ekumuva ekhaya la siwakhona eManyiseni sikhulele yagogo wena khona impilo yadinga yinhle kahle isimo ade bezama bawazabalaza isimo nje siyasekhaya ukuthi yabona impilo yakho ayikho vele wanabo ayikho into ade bangayenza ngoba vele isimo ade babhekene naso kusho ukuthi sangakhula ke ngathi sengilako 10 years ngahamba ngohlala nomamkhulu kodwa umamkhulu wami usohlala eNewcastle manje ngahamba ngohlala nomamkhulu because before ngisuke ngicala nje kusuka kumake ngaqala ngohlala kuwe ngisemncane semntwana nje ngikhasa ngemadoda so lapho ke wabuya make M17 sangithatha khona amamkhulu ngahlala khona ngithe sengakhula ke na ke ngihlala amamkhulu ke kusho ukuthi ke na ke into yangisusa amamkhulu ukuthi ngagcina silo mamkhulu kwasefanele asuke ngasekhaya ngoba kunezimo ezithile na ezemphatha kabi wagcina ukuthi fanele asuke uzame ukuhlala kwenye indawo wasuke ohlala kwenye indawo ngagcina ngahamba ngohlala kumama ke umama ube sithola umunye ubaba ususihlala naye even namanje sihlala naye ngahamba ngohlala naye ke noma ngihlala naye ke seyode sengikhulile njoba emabangeni laphansi ngifike ngafunda grade R eDiane Primary School isikole lapho siphezulu kwenzaba elona phakathi kweSwaziland eSouth Africa iqala khona ngasuka lapho ngafunda kusuka grade R ngazofika ka grade 5 ngithe sengizoya grade 5 ngafunda lenye primary ka grade ehlehleni primary school ngafunda grade 6 na grade 7 grade 7 ngawufeyila khona kodwa ngase ngiqalile ngiyibona ukuthi mina kulento le wrong ngami because ngase ngaqonzi kahle kodwa futhi ngangayisho ukuthi nami nganginayo into ulwadlulayo la nto suke lapho yena ke like bekwenzakalani ngiyaxolisa ukuphazamisa bekwenzakalani khathi esiningi ade ngithi uma ngidlala nodoli labo nodoli labo ukuthi makuthiwa intimizi ngesizulu ade enjoy into ade ngi-enjoy imoto lezocingo ade ngikhandela zona nje imoto zocingo yonke into nje especially noma ngidlala ibhola umdlalo wabafana isikhathi esiningi umncane lapho lapho nginabo 13 lapho ngahlakaniphi kahle asuke lapho ke na ke sathi umamkhulu saye eNewcastle ngabuya ngohlala umama ade seqala umama ukhona ubhuti wami ade bamba amatoho wamkhandela umuzi u1 room sahlala khona sonke ekhaya umama utholele lisoka lo baba hlala naye manje wahamba kuye umalume lo muzi asahlala kunomalume wadinga enenkinga ekhanda uthi uphinda ubamba umqondo uma mphuza amaphilisi hamba yesa ade sihlala nakhona nasizwe amade ahlala khona afunda isikole asuke lapho ke one day malume ke mavele nakwakhe washisa kodwa makade emhlayisa kwakhe washisa lowo muntu loyo wasuke lapho ke kwafanele ivele ukuthi sisohlala kuphi namake uma sengihlala namake ngafike ngoba grade 7 ngasuke ngufeyilile ngapha mangifike ngena grade 7 ngigqoka itunic itunic mhlawumbe ithombe nginazo kodwa nje kunithombe ngigqoka khona into yamantombazane ngithe mangigqoka itunic ngahlala khona sahlala nje umnyaka khona ngangena ngoba ngasuka ngapha vele ugrade 7 ngase ngiyophinda asuke lapho ngaphuma umamkhulu wasusa lezo zimo wahamba
ngithena mase ngifunda ngapha esikoleni sasendumo indumo ithuba lethu primary school ngiyafunda khona ngasofa lapho ke ngaqala ngayibona mina into eyaqala ukuthi ingibonise ukuthi kwakunento ngihlezi njalo uma ngihlezi ngigula kunento yayiloko ihamba la uma ngikuthola esibhedlela bathi amasende amasende asuka kuphi na uthi asuke esiswini aloku ayahamba into yayenza ukuthi abe buhlungu ukuthi vele kukhandeke ngendlela engathi nami ngikwazi ukuchazela ngayo ukuthi amasende kodwa umuntu wesifazane hayi ngihlale naye lapho ke ngithena manje sengicala lapho ukuthola esibhedlela lokho angithi wena ngixolise babuke manje ngoba vele phela indaba sengiyayazi ngenzela ukuthi nami ngilekelela umbukeli lapha ekhaya angithi wena wathi usesikoleni wafikelwa ukugula okunzima ngendlela eyisimanga okwakuphoqa ukuthi bakuthathe bakusemtholampilo lapho khona okwathi mabehlola bafika ukuthi udevelop amasende ngaphakathi ngithena ke na uma sengibele esikolweni abanye ade bangakwazi ade sebazi ngaso phela lapho ngaqala ukuthi ke na ke uma sengisesikoleni ngiqala ukuthi mangithi ngiyadlala nabafana bona baqale bangikhwiphisa ngidlala namantombazane baqale bangikhwiphisa ukuthi vele sebanako ukuyisola lento kodwa mina nganginganaki ngoba futhi nami lento angasayididekile asuke lapho ke na ke mangiqala ngithi ngiye toilet baqale bangilandele balona bongipopola ukuthi ngintombazane noma umfana baqale babhala incwadi bayiphose emadeskini abanye bayifaka obhakeni bathi bona ngeke bafunda nabo GC nabo somizi yabo izinto enjalo ke nje balo kusho ukuthi ke na into ingiphathe kabi leyo nto ngoba mangifika nasekhaya ngimchazela umama ukuthi umuntu othethayo ke kanti mina kwesinye isikhathi bengingathandi ukuthi uma ngimtshela into ahamba athethe ngoba angiyena lo muntu othanda uba nenzondo because abanye abantu siphila ekhathini engafani manje ngizokusho lokho ukuthi siphila ekhathini engafani njengamanje mina kudala ngisakhula ngangibuza ukuthi umuntu okhubazekile uphila kanjani mhlawumbe akanasandla kodwa sengiyabona ukuthi empilweni sengihambe esigabeni sokungange ukuthi noma ngingathiwa sengiba nani empilweni sengingakwazi ukuphila nayo le nto lo kusho ukuthi ke na uma sengilona umama ahamba abathethisa abantu abonje noma bambiza umama esikoleni ubabuza ukuthi hayibo mawengane siyabona kunomehluko okanje mase kuthola lokho ke ngiqale ngihamba isibhedlela eMosvold ngisukile kuyo manje ngize ngifikela ngihamba eMosvold mangifika ngithola udokotela kuthiwa uHizo udokotela omdala angitheke ku scan asho ukuthi nginamasende kuthiwa ke na ke into eyaqala ukumphazamisa kamanje ukuthi imphazamise kakhulu manje emqondweni ukuthi mabasho ukuthi bona ke umuntu wesifazane nginamasende kodwa phakathi esiswini into ukuthi ngeke ngikwazi ukuya kuma period because anginaso isinye sokuthi ngama period isinye sokuthwala ingane into mina ngingasi isinye sokuthi ngithwala umchamo bese ngiyawukhipha kusho ukuthi lento ke ingilona ingidide emqondweni ke manje ngiqale ke sengizoya ke e-high school ke manje ingidide emqondweni even naseyifundweni zami nje amamakeni ami ngiyehla ngiyenyuka because abona ngeke ngisho ukuthi sengiright ngoba even noma sengithi ngizama ukuba right khona izimo ezifikayo yabo njengabantu bakhuluma yabo lento lena angifuni uqamba manga ayamukeleki ukuthi just sengiyamukela nje just kanjalo because noma sobazama ukuyamukela enhlizweni ukuthi yabo manje sengiyamukela bese kufike umuntu ozothinta leso silonda phinde siqale phansi sivuka kunzima ukuthi ngizama ukuhamba ama-social worker ke ngizama ukuhamba social worker umama ubese ikhathi ade athi uqeda istress umephuza ayikhulume lento yabona mhlawumbe akhulume ngaye athi abona ukuthi yabona ngistubborn kanjani into engiunderstandisayo manje ukuthi yindaba wayengibiza ukuthi kwanaye wayedidekile even namanje kuncane asakubambayo uyambuza futhi umuntu ongafundile umuntu ongazazi lezi zinto lezi kuncane akubambayo uma kuyafana ninadade ukuthi umama mhlawumbe ezile bekhulume ngami asebenzisa amandla kanti isikhathi into ayikho into exazulula akusona yonke into exazululwa ngamandla kunento exazululwa ngokukhulunywa unikhulume ngoba okoniwe ngomlomo koniwe ngomlomo ngoba isikhathi asixazulula umanilo
ngoba isikhathi esinje yabo isikhathi esiningi mangixazululile kugcina sekukhona abantu labashonayo kugcina uyabona bese kunenzondo and mina into le engafuni ukuthi ngiyenta ngifuna angifuni inzondo even ngifuna ukuyenta ukuthi noma emphakathini wasekhaya sekwentekile lokho ukuthi sengivelile kini ngifuna ukubuka ukuthi makuyokhwa lo myalo ovela ukuthi ukukhombisa ukuyaphileka nalesi angabi namahloni ngaso njengami mina ngoba vele lapha endaweni edingiphila kuyo nangapha edingisuka kuyo emanyiselo eklehleni akekho umuntu owaba kunalesimo lesi so ngibatholile abantu abazongijaja bakhulume ngami futhi abantu abanye bazohleba ngami kuze kufike endlebeni zami kodwa ade ngingababuzi ngoba into yokudala ukukhuluma angithandi uthanda ukukhuluma yabona lokhu ufaka izinto yabona ngizoze ukhanda inzondo into engayifuni ngoba empilweni sadingana esikhathini samanje impilo sadingana noma ngingeyilutho noma wena uyutho kodwa uyamdinga omunye umuntu ngoba uyabona imali singasho ukuthi sixazululo sokuthi uye phambili kodwa kunezinye izinto ezingadingi imali sidinga support sidinga yonke into edinga ukukhuluma ngoba kwesinye isikhathi uyabona ezinye izinto ukuthi ngeke ukwazi uyamukela noma ungakhuluma wena njengoba besho ukuthi noma ihashe ungalisa emfuleni kodwa uma ngafuna waphuza amanzi ngeke waphuza noma ungakhuluma esikhathi ezinye izinto ungasho ukuthi engiyeza kodwa mina mase ngifika kimi izofika wakhe enye into emqondweni yabona angeke ngiqamba amanga lento iyayikhanda inzondo le iyayikhanda kakhulu inzondo because baningi abanye abantu esengifisa nokubaxolela yabona abade balo bangichwenza ngale nto le kanti mina sengiyafisa ubaxoda inhliziyo mina ngiyafisa ukubaxoda inhliziyo isho ukuthi yabona umuntu isiphi step engadlula kuso because ugwayi ngangazama ngaqala ngathi yazi mhlawumbe mangawubhema ugwayi ngaphila ngathi ngobhemela ini ugwayi ngoba ugwayi akuqala anginamali abo nje angisebenzi kwasekhaya siphila kanzima sidonsa kanzima umama ngiyambuza uyazama kwesinye isikhathi yabo sinani impuphu amakhelwane ngiyambuza udonsa ngegiyalo ukuthi uyafuna ukuthi siphile kodwa uma ngiqala ukubhema ugwayi ngizoba yini uma ngiqala ukuphuza utshwala ngaba yini and futhi into engayifunda empilweni nami ngathi angifuni ukuthi iphutha elashaya ubaba nelashaya umama phinde lishaye mina futhi ngifuna ukuthola isifundo ngoba amaphutha yabo wesikhathi ufanele ukuba ufunda amaphutha abanye abantu ungazi ukuthi ufuna uku-experience-ela wena ngoba usuke uthi experience kube bad kunalo kwabanye aba-experiencing indlela yabo ngabe kuthiwa ungayihalela impilo yomunye umuntu ngoba ungangibona ngihamba nge-Mercedes kodwa awazi ukuthi ngisuke kuphi le ngisuke khona yabo into engifisayo nje ukuthi ngishintshe impilo yami ngibakhombe nabantu ukuthi empilweni kunezimo ezikanje ezifikayo futhi ziyadlula izimo futhi ziyafika ziyadlula futhi kufanele uqhubeke nempilo uma kukhona omunye cause lento ngisola ukuthi into endala le ikhona naba abantu abakudala babe nokuthukana bethi mabebona mhlawumbe umuntu wesifazane owenza izinto nje mhlawumbe onamandla njengomuntu wesilisa kuthiwa hayi lo unamasende esulu futhi into ekhona lena yayikhona nakudala ukuthi akuphunyelwa nawo ukuthi into yakudala mhlawumbe ngoba makuthiwa bahambe bakhuluma abantu bayakhuluma abantu ukuthi banginike advice kwesikhathi thiwa wenze ukuthi mhlawumbe into isuke emndenini mhlawumbe khona wasuka emndenini kodwa angazama ukuhlala phansi nomama ngambuza mama khona yini umuntu wakaba kanje wathena akekho emndenini mhlawumbe ngaka ukuthi mhlawumbe wayengifihlela mhlawumbe noma mhlawumbe uthi akekho ngampela mhlawumbe kube kuqala usohlangothini likababa wakho noma mhlawumbe ngingale kwaba sekuthi ubaba ke umuntu ke naye ngingazi noma isigebengu noma ngusuyini ngoba umuntu esamfonela samkhazela ngale nto leni kwangathi uyaphiwa ngathi uyezwe azazivula i-account ye-bank masivule i-account ye-bank ababa asatholakali ukuthi uzosifakela imali yabo nje ngigcina ukumbona ngifuna ugrade 3 ngiyamkhumbula futhi angimkhumbuli kahle khona ngamfanisa kodwa nje ngoba khona into bakho mangivala amehlo ngizamkhumbula ukuthi umuntu kanjani sengamfanisa noma ngamthola bamshaya endleleni sengingasho mhlawumbe uyi because into nje ngikhumbula ukuthi wanginika yona 20 ngazi 20 ba 2013 or 20 ba wanginika insipho yogongolo mhlawumbe yazi green bar ngihamba ngikhela nanomoba yi-support angiyayo into engikhumbula engayidla eyayiphuma kubaba nanokuthi umama wayemgubha uma kufanele kwenzeke izinto amgubha kodwa futhi unazo iy'ngane ahlala nazo laphayana angazi noma unonkosikazi asashade nayo unazo iy'ngane ahlala nazo ziphila kamnandi bafunda izikoleni zabelungu kodwa mina ade anginandaba nokuthi ngiyagqoka anginandaba nokuthi ngiyadla even namanje nje kulesi simo engikuso lesi akazi nokuthi ngikuphi nje manje kwanama ngimazi nokuthi wabhekaphi ngoba sazama ukulandela umkhondo lo wayesebenza khona ukuthi wayesebenza eSimonye wayesecurity
kodwa i-security ngingathiwa i-security leli seliphasa amanye ama-security because wayesenomsikhathi eside asebenza. Masifika kuthiwa ngaze wapenishelwa wathola lowo mali wahamba nonkosikazi ngaze wamdukuza wamshonisa phi lowo nkosikazi wakhe asahlala naye. So impilo manje inzima angifuni uqamba amanga especially ngoba ngiyafunda ngihamba esibhedlela kanti futhi nasesikolweni angiyena lo muntu ophiwe ngiyazama yabona yonke into engenza ngiyayifoster. Fana yabona mina ngiyazama ukuthi isikhathi singahlulwa yinto ngoba nekhosi akukho into ehlula ukuzama. Yeah. Nginokuthi ngifoster yabona ke esikolweni even naseklasini bayazi ukuthi umuntu ohluphayo uma mhlawumbe ngizofika uthisha efundise into engingayizwa ngokucela umchazele because kwesikhathi uthisha ukungamuzwa mhlawumbe ube namahloni nanokuthi futhi uve uthisha phamisa isandla kothisha bavele abafundi bese bayahleka bese uyabona usho ukuthi ngesidomo esixakile phela mina uyabona mhlawumbe manichazane nenodwa nabafundi lo muntu ohlupha ngayo lokho nokuthi mhlawumbe ngihlupha ngokuthi ngibhalisa ama-test every day ngoba nje babhala i-test nje manje mina ngikho ngisesingilana esibhedlela. So lento iyabona bhuti wami ngingachaza ngendlela kwesinye isikhathi ngiyafikela ukugive up empilweni because odokotela izinto abangitshela zona bathi kancane ukuthi ngithole izingane uyabona izinto enjalo ke noma ngaba umfana noma ngaba intombazane ngekwazi ukuthola izingane vele. Yabona ukuthi isikhathi ngifike manje lezi khathi ezimzima ngoba ama-social worker kade ngizama ukukhuluma nawo kwesinye isikhathi ukuthi afike ekhaya kodwa umama kwesinye isikhathi ade ngenza ngathi uyawalalela mhlawumbe lento aphinda bethi masiyiphuzile bese wayikhuluma lento nalento yabo iyangi-affecta mina mayikhuluma lento and futhi nakube lula yabona mina yabona uma ngafike ngikushaye ngesibhakela ukuthi sorry kobe sedlulile kodwa kuwena ngikushayile kuba nzima ukuthi ishowazi wangishaya lo muntu ngalento yena vele kube lula and futhi angazi ukuthi ngambonisa kanjani ukuthi lento ayazi ukuthi yabo ngiyamboya uyazama ukwamukela kunzima ngoba njalo ngihlezi ngimhlupha mama ngicela imali ukuthi yabo sengize izinto eziningi abantu sengize ngiphiwa abantu izimpahla nje especially izimpahla sengiphiwa abantu basibona isimo sami khona nje uniso lapha eAlbert wangipha izimpahla ngihlezi ngihamba esibhedlela kugcina mhlawumbe ngazi noma wangibona lo ngigqoka impahla eyodwa yini ngipha ke impahla ke abantu abaningi bayangipha nje izinto ngoba nangasekhaya ngoba ekhaya lihlala khona umuzi kade adungena gesi ungenazinto ade ngizama ke ukuthi umama ngingaceli yonke into ukuthi njalo ngihlezi mama ngilo muntu ukuthi mangibona mhlawumbe umsebenzi engakwazi osemandleni ami ngikwazi ukuthatha ngoba ikhona umama wamakhelwane unenkinga kasho kade ngimkhela amanzi angiphi imali angipha yona ngizame ukuthi ngize ngayo sengiphathela esibhedlela ngaze ngazama nokuthi ekhaya ngifaka ugesi because ngangokuthi yabona sesiuhlupha emzini abantu sufaka ishebo zabona efrijini akekho ifriji ekhaya sokuqala uzocela ukufaka ilona uzocela ukucharge amafoni yabo uthi sesigcine isitefe noma abantu bangayisho leyo nto kodwa nawe uyabo sengisitefe phela la manje ngazama ukuthi ngafaka ugesi ngaba yabona nje manje senginendle ngayikhandela amandla ami ngangihamba ngiyogawula ngazi mhlawumbe uzoyazi indle le khando ngeenkwiqo lezi lezi neyinkodo neyinkwiqo ngazama ukuthi ngihlanganise yona senginendle manje ngilala nabafowethu kodwa nayo indle yakhona uma likelana sengivikela ama-exercise kuphela futhi indlu vele engazakhela yona ngezandla zami ngiyizamele ukuze ngibothi mama njalo kwamama loyo ngiyambona ukuthi kunzima akalazi ukuthi ohlanganisa inani kwabafowethu laba engangithembele kubo bavele bayeki lo qala vele isikole washesha wasiya sisemncane ngenkinga ezithile washesha wathola izingane kwalo nalona futhi olama lo mdala waphinda nawo wathola izingane umama wamncinci aphinde esikoleni aphinde manje bengingifisa ukuthi ngibe umuntu oqala mhlawumbe ogqoka ijazi ekhaya kodwa futhi kunzima ngoba ngiyasabalaza ngazi isibhedlela ngapha futhi ngeke ngiyeke indlela esibhedlela because ungathola ukuthi nje mhlawumbe ngiyayiyeka lento mhlawumbe kogcina sekudwa ukuthi mhlawumbe mase ngimdala sidwa sengikhokha imali mhlawumbe khona izinto engeke senzeka kahle ngoba ngiyakhula phela yabo izinto ziningi izinto engaxoxela bhuti kodwa ukuthi isikhathi yabo ikhathi enginaso yabo ziningi yabona engi-experience-ayo even abantu endaweni kuthiwa khona nje lo ntombazane wamakhelwane kade kuwumuntu ofika ekhaya uma nje usujike sezenza umjida
kuthiwe umphakathi seyizwe sekukhulunywa kwanje omunye ubhuti wangivimba endleleni wathiwa wena ufundisa ingane zalandaweni wathiwa kufanele ngiphindele le emuva engasuka khona because bathi bangazi ngisuka ku wathiwa sengifundisa umuntu ngamfundisa kanjani na kuthiwa ngifundisa ingane yakubo ubutabane la ndaweni ade engekho umuntu oyisitaba kodwa kunile wafika wena sekuney'tabane endaweni ngabo ukuthi nasesikoleni khona nane-assistant ade lilona khona nane-assistant ade lifika esikoleni ade lizenza umdidi yabona ngithe uma ngifika khona esikoleni lafika lizofundisa kuthiwa ngizwe ngey'nkulumo ade ngilo ngizwe iy'nkulumo zisho ukuthi kena imina umuntu wafika nalento endaweni yangasekhaya so bengifisa nje ukuthi mhlawumbe makhona umuntu ongangisiza mhlawumbe ngisuke endaweni yasekhaya ngiqala impilo kabusha mhlawumbe ngenzeka mhlawumbe ngisizakala because esikoleni angazi noma ngiyophumelela ngesikole because nganekhono lokudweba ngazi mhlawumbe khona umuntu ongangisiza mhlawumbe angifake ebhizinisini lelithile mhlawumbe enkampani ngithiwa mhlawumbe ngithola umfundo wasokudweba because ikhono yabo esikhathini samanje baningi abantu abadinga umsebenzi abahlala nama-qualification emakhaya kanti bantu uma mhlawumbe ngizohlala ne-qualification nekhono lami mhlawumbe ngizongiyiphilisa ngale khono lami lelo enginalo ngoba umama ngiyambona noma umama angakasakusho ngomlomo kodwa ngiyabona umama sothembe mina ngiyabona umama sothembekile ngoba kwesinye isikhathi uyamuzwa ngisho amagama akhe ukuthi lo muntu somthembile lo kodwa kwesinye isikhathi umbona ukuthi uyalilahla ithemba ngabo ngoba uyabona ezinye izinto ukuthi ngendlela afisa ngayo azenzeki mfethu usuhamba isikhathi eside uhamba ijeni yesibhedlela uma ungasithatha ukusuka nokuhlala ney'nkinga obhekana nazo indaba zokuhamba isibhedlela ukuze mhlawumbe kuzovela umuntu ozokusiza ngendaba yemali yokuthi njalo uma ufuna ukuya esibhedlela mhlawumbe akusize ngemali mhlawumbe sitholele nabantu abangakwazi belekelele lapha ekhaya ngiyafisa khona ukuthi mhlawumbe bangatholakala mhlawumbe noma sebangasakhelanga nje indlu enkulu noma sekungaba ithi indlu enganethi ngoba kunzima yabona kunzima la endlini enethayo ukuthi uma lini izulu beka indishi ngasade kuphakwa uma kufika umuntu ngazi ukuthi kuyaphakwa la ekhaya kanti cha ngilele nje silele into esesivikelayo nama-exercise ukuthi sikwazi ukuthi sivuke sesikoleni nama-exercise ngoba kwa-uniform engiyigqokayo le yabafana umama akwazanga ukuyi-afford ngasizwa umuntu uthisha omkhulu wase-primary le ngisuka khona wangisiza wangithengela i-uniform ngisuke nayo ka-grade 8 uniform ngisagqoka yona even namanje no ngizokuthengela i-uniform ngizoyithenga i-uniform osuka la ngagqoka yona manje leyo uniform ngiyabona ukuthi yabo impilo inzima ngampela ngaphandle nje uma ubuka izimo ziningi izimo ey'nzima ngaphandle kodwa mina uNkulunkulu enginika isibindi ukuthi ngoba futhi lento uma ngiyikhuluma mhlawumbe ngixoxele omunye umuntu kuyangisiza mina ngoba lento iyehla ngaphakathi kimi iyehla ngaphakathi kimi ingisizakale ngithola abantu abazongisiza yabona ngendlela esengikhale ngayo sengikhale kwaze inyembezi ayisafiki nakalula mina istress ade ngisiqeda ngokukhala isikhathi esiningi ngoba yabona kuningi profe kuningi ngakhuluma ngize ngikhathale na kuningi engibhekana nayo empilweni kodwa khona abantu abazama ukungisupporta njengalo misede ngikutshela ngayo nje ukuthi uhlezi angisemzini wakhe ngapha la akanakho konke kodwa uyazama ukunginika isupport sokuthi ke wonke naye umuntu unenkinga yabona kwesinye isikhathi futhi kufanele ukuthi umuntu njengoba esekusizile yabo umcompress ngathi iqala lakhe umuntu ufanele yabona uma ekusizile uwazi ukuthi nawe yabona into mangizoyicela le into ebalekile nami vele uyibona ukuthi inesidingo yabona nje mina uthanda izinto uyabona mina yabona manje akusasi yabona ngendlela engangifisa ngayo ukuthi nasabo ukuthi endaweni angiyala lo muntu ukuthi endaweni nasabo ukuthi endaweni kunezingane eziphila kahle ukuthi ngizobona ibhulo la 700 ngapha sengiyolicela ekhaya ngiyena lo muntu mina into esengibonga nje ngokuthi mangigqokile ngale ngiyakhona ngathola usizo ngabona izinto yabo lezi zokuthi ngikwazi ukuthi ngibhekane yabo njengokuthi ngifuna izinto engayi-afford ekhaya ngiyena lo muntu malini uniform angazi kodwa nje ukuthi esikoleni engifunda kuso vele kuyadayisa nakhona ama-tracksuit nama-jezara ijezi uthe unayo inamba yathisha wakho isho kodwa nginayo ekamisi okay
Ngizoyithatha lapho nje manje. Ngizovela ngitransferele imali yeyuniform. Ilokho. Iziphi ezinye izinto abantu ofisa bekusize ngazo? Ngifisa bangisiza ukuthi yabona nje sikwazi ukuthi mhlawumbe elona bakhanselishe kahle umama nalo baba esihlala naye bamkhanselisha kahle ukuthi uma kuyohamba kuvela inkinga ezikanje akwazi ukubhekana nazo because umuntu ongekho ngisho akekho strong because uyaqala ukubhekana nezinkinga ezinje naloya muntu loya nanokuthi ke ngiyafisa ukuthi esikoleni ngiyevasithi kodwa kunzima because esikoleni angiyalo umuntu ohlanipheki ngidonsa kanzima ngidonsa ngendlela ukuthi uma mangitholile ngibonga lo muntu utholile phephe because kwesinye isikhathi nje yabona noma ngathi ngiyafunda kwesinye isikhathi besikhathi bengithi ngiyafunda bonke because iqeda mhlawumbe ngaze ngilale ngo1 ebusuku ngiyibambe into kodwa uma sengifika phakathi lapha yana ephepheni ngibe mhlawumbe ngove ngicabange kunjani Tsezo? Ukhuluma noprofessor mfowethu lo owayekade kubikele ngodaba lomfana wasejozeni onenkinga. Bafoneke naye ukuthi nihambe niyobuka isimo laphana ekhaya sakhe umfana lona engangade ngikhuluma ngaye. Ngoba uyakhala umfana uthi akazi akekho umuntu osebenza udaba lakhe mfethu akekho. Kodwa mfethu ngoba nani ngithembise kahle kanje mfethu uthi nizoya khona. Akekho lapho udade wethu ngoba into abazihle abakushadile into engayo ngoba into normal bathi normal. Ayikho normal lento mfethu into enormal mfethu ukuthi wena siyakwazi ukuthi ngqo umuntu wesilisa lo sisokhuluma ngaye siyamazi ukuthi umuntu wesifazane nanso ke into enormal ayikho normal it is normal lento le ngoba ziningi inkinga abhekena nazo. Zamela uhlelo zabo uhlelo noma kusandwe kazo mayule bathi wazalwa ora abangimshayelo ngoba ngithetha kahle ukuthi into umuntu abayana ngicela mfethu ushaye mfethu uphinde ungishayele ungitshela ukuthi kuqhubakala ngoba lengane le mfethu inenkinga eserious edinga bona abantu abasemandleni njengani ukuthi ingane ilekeleke ngoba ukufika kwakho kuloya muzi ziningi izinto bekuzoyenza uhamba ngoba nanithenziwa neme abanayo ngisho indlu yokuhlala labantu labo ingane ayina ngisho uniform esikoleni ngaphekwe inhlamba ethukwa ngazo zokuthi yena inenkinga lene nayo. Kuphinde futhi kube nomuntu ofika ethi uzofika aphinde engafiki leyo nto eda kuzona zonke lezi zinto ingane ebhekene nazo bafowethu noma ngabe kuyipolitiki kodwa at the end of the okay ngilindile lezi zinto lezi iphusha ipolitiki phambili lezi zinto lezi bathi nje siyakhona nje kusasa lokho kusayo ngabafonela ngakusasa ngamangala uma uthi akaze beze befike nami phela nami yabona nje yazi umedle bekhuluma ngayo njengoba ngithi singaze ngaze ngohlala kwa emgwaqeni ungazi bazi bathi kungakephi ekhaya uma sofika lapho sojika ke uze ngathi abantu abezayo vele kodwa abakase bafika kwesikhathi futhi adinga ukuthi mangimfonela ubaba uMathi athi usemhlanganweni nizonke uzongifonela mase kuphinde ngimfonela ngizama ukuthi athi bazofika athi sengiqala ukulahla ngalethemba nje uthi mhlawumbe ngeke bazafika angithi kusasa mangaye kuvela indaba zokuthi uyibulele wonke umuntu uyoqala sukume ngathi ubekuthanda uyayibona le nto leyo asisho ukuthi phela yebo babhizi bona ngoba kunje kodwa neqiniso libalekile because ngomuntu uma ekuthembisa ukuthi uyeza nje engafika usuthembele kuyena yinto ayidalayo lapho udala lokuthi manje ukuthi angesikhathi ngithona ukuthi uzulahla ithemba ngendlela izinto ezenzeka ngayo empilweni uma sekuvela into engathi yithemba futhi nayo iphinde ingafezeki aphela ukugcina ka amathemba lapho uvela uphindele emuva uvela ubone ngathi uNkulunkulu yabona kwesikhathi uvela uNkulunkulu ngathi akasekho nje empilweni uthini kwesikhathi uma bekhuluma uNkulunkulu ukhona uNkulunkulu kodwa kwesikhathi mase bakhuluma uNkulunkulu ubuza
wadlala ngathi anginankulunkulu la usuke kuphi uma ngidlula kulezi zimo lezi kodwa futhi ngendlela esengihlukumeze ngayo empilweni la ngisifisela umuntu lesimo enguso nanoyedwa noma kuthiwe noma ngoba isitha sami esinjani ngisifisela umuntu lesimo engibhekana naso engibhekana naso usuku nosuku ngoba usuku nosuku ngihlezi ngifunda izinto ezinye zifika zingilimaze ezinye zifike zingijabulise kodwa nje especially uyabona uma ufuna ukuya phambili especially mina nje izinto ezingikhulisa ngokomqondo izinto ezibhlungu ayikho into engithi ngiyafika kuyo mina imnandi and futhi ngiyabonga ukuthi ulona ukuthi uNkulunkulu mhlawumbe lento ayiveze kimi angayiveze komunye umuntu ngoba ngendlela esengiyengitrenekile ngitrenekile ukuthi empilweni ngizokwazi ukuthi uma kuvela isimo lesi ngithathe indlela ethile ngikwazi uavoid inkingi because ngoba ngisho ngaqisha ngabhema ugwayi lo gwayi lo webe ngikuphi namawo manje mhlawumbe ngabhema unga manje idala kodwa ngaphinde ngabona futhi angazi ukuthi yini engitshela ngoba ngase nguphethe kodwa ngaphinde ngawuchitha futhi even noma nginemali mina noma ungabhema la duze nami noma uyabona mina abangani bami isikhathi esiningi amantombazane isikhathi esiningi amantombazane ingobani amantombazane ehlezi isikhathi esiningi akhuluma ngesikole ahlezi akhuluma ngelo abafana ngiyaba nabo mhlawumbe ngifika kubo dlale lo bhola dlale loyo into bese ngiyaphuma futhi kubo ngiyekhaya umuntu umfana ngiba naye umfana ongasekhaya ubo isizana naye ngencwadi nakho lo mfana lo udala ngisuka naye primary wena nje umfana wayengangikhwiphizi bonke abantu wena umfana engiright kodwa nje isikhathi esiningi nabantombazane ngathi awangijaji amantombazane ayangisiza futhi ngezinto zesikole especially ngoba mina nje ukuthi yabona mina uma ngifane ngibambe into etestini kuba nzima yabo wa grade 11 ade wathi lawa emaphepha mina ngathi ngibhalile ngibuthi hawu kanjani ngithole kanjani la ngoba izinto ade ngingayithembi ukuthi ngibhala zona I think uma ufundisa izinto amakhono ezandla nayo into elona mhlawumbe engangisiza kodwa futhi nasesikoleni ngeke ngiphela amandla yabona empilweni into engathi nje ngixabene nayo ugive up yabona ugive up angifuni akaze kube solution ugive up akaze kube solution ngoba ulokuthi yazi ebethiwa ngamlaleli ubani lapha kusasiza ukuba usasiza abantu abaningi bakhala ngokubi basemajele baxhwalile bakhala ngokubi uyabona ngoba basala just-bona ngomopo uyabona once umuntu wakutshela ukuthi mfethu uyabokulela khona lelana uhambe ngokuqophelela ungajiki ngespeed wena uma uzofika uhambe nge-experience yakho uzofuna ukujika ngespeed uzothola lento la ithola naye wena ungafundi ngamaphutha akho ngoba bese ngisho ukuthi ungafundi ngamaphutha akho funda ngayabanye kwawakho amaphutha funda ngezinto ezincane ungafundi ukuthi uyofunda ngento enzima kube nzima ukubuyela emuva kuthiwa ukuthi umuntu ozofika athi yazi mfethu mina yazi ngingakusiza mfethu bathi bhema nawe ugwayi uphinde uyabona futhi isihlaziyo umuntu wengisiza uphinde ucabanga imuva lakho engisuka khona uyabona mina noma ngaba ngikuphi noma uyabona mikhathi esiningi noma ngaba kuphi noma nganetheze kanjani kodwa mina ihliziyo yami iyaba sekhaya mina iyaba sekhaya uyabona nje ukuthi umama ukhipha u300 izolo wanginika wathi hamba esibhedlela imali engisebenzisile kulo 300 100 ngihambe ngacela emotweni zabantu imali esengiselena ngiyazi ukuthi le mali engiselena mafanele sengigoduka sengiphindele ekhaya fanele ngithenge isishebo ngazi ngiyazi ukuthi le mali iphume kanzima ayikho futhi into edala ngayenza ngoba vele kubalekile into engihamba ukuthi ngiyazi ukuthi njoba le mali lena ngingayidli ukuthi ngingaboni abantu uyabona fanele phakathi kwabantu abaningi uzazi ukuthi ubani usukaphi ungaboni izinto ukuthi uma mhlawumbe uthola abangani kuthiwa asambe sengapha wena uyazi ukuthi uzelina ushonelena nabo uyabona mina noma ungaboni ukuthi mhlawumbe abantu badla ini ebhonjo kuphi ngiyazi ukuthi mina le mali lena ngiyibekele ukuthi ekhaya ngiyazi sime ngishile mina usinjani no uma wakho kufanele athembele wena iwena ozoshintsha isimo sasekhayeni definitely sure uyabona le episode izohamba izomthola umuntu ozosisiza yabona ngitshele mina yabona usuku namhlanje lona lizoshintsha impilo yakho yonke bazovela abantu abazokusiza mfethu angazi uzoqhamukapi amandla eMp TV1 mina ngikhuluma ngisho nabantu abase Poland mina ngikhuluma nabantu abase Turkey mina ngikhuluma nabantu abase kuphi kublezi phesheya akukho lapha engafiki khona eMp TV1 uzovela umuntu ozokusiza into ebengiworried ngayo ngoba ade siqala uhlelo ukuthi uzokwazi ukuchazela abantu usizobhekene nalo njengoba lunjalo ayikho into ongakwazanga ukuthi uzoyichaza siyacela nina bendlodle nophapha ekhanda uma kukhona umuntu
ongaba usizo kulento. Sicela ama-organization abhekane nalezi zinto, sicela zonke izinto, sicela abantu bevele. Isikhathi ke manje ukuthi umphakathi ke manje uhlangana ngento e-right. Kumele uthathe usiwe ey'koleni ey'malungana nengqondo yakho. Ngoba uthi kude kwenzeni ngezandla but uyasala embhalweni. Zikhona iy'kole ey'bhekelele lokho. Abavela abantu abasukuma abantu. Uma wakho I think unawo le feeling yokuthi ngempela wena ozoshintsha isimo sasekhaya. Futhi nami nginaso isiqiniseko sokuthi indlela ovuthwe ngayo ekhanda lakho yabo uma uzoyibamba ngalo line oyibambe ngayo. Akukho la wena uzofika khona. Sekuyisona isikhathi sokuthi manje ufeze umsebenzi. Yikho ukuthi angazi ukuthi ubani ozofeza lo msebenzi. Ungathini kubazali abazohamba bethola izingane enjengalezi noma ungathini kubazali abanezingane ezinesimo ezinjengaleso naso? Engingakusho kulabo bazali ukuthi abayiphathe kahle lezi ngane lezi. Because uNkulunkulu uyayidala into ngepurpose. Ayikho uNkulunkulu into ayidala ngephutha. uNkulunkulu bakhulume kuyakhulunywa naseVesini uNkulunkulu anganomthalo phezulu amandla akho. Usole ukuthi uyabona lo muntu loyo isikhathi esiningi labantu laba bajwayele ukushintsha impilo zabo. Uyabona angathi ukuthi akamphathe kahle lo muntu amlekelele kuyo yonke into noma ngathi ufuna ukwenza noma ngathi ufuna ukuba umculo amsupport noma kuthiwa afuna ukuba yini umdlali webhola akamsupport because isikhathi esiningi empilweni siyafisa izinto kodwa singokubona kahle ukuthi ngeke ukwazi ukufinyelela kuleya nto leya. Uyabona kwesikhathi ukuhlangana nabanye abantu uyabona bathi yazi mfethu uma ungaba udokotela khona uyabona mina ngangifisa uyabona mina impilo yami ngiyafisa ukusiza abanye abantu kodwa kunzima ukuthi ngingayifundela leyo nto because ngeke ngikwazi uyabona ngislow learner kahle epenini kodwa uma sengithe into ngiyayenza ayikho into engihlulayo ayikho into engihlula ngoba ngamangilalo ngo2 mina angifuni ukuhlula umuntu mina unokuthi ngimdlela umuntu ngiyahamba ngiyokuye ukuthi wenza ngani angitshele advice ngisebenzise kuye ukuthi ayisebenzi yona ngizami ngasho ukuthi umuntu abantu abanalezi ingane lezi nengane sazovela ukuthi azingayinyezi ngalesi simo abakuso so nasinzima angifuni ukuqamba amanga sinzima especially emphakathini uyabona uma mhlambe uqala uyamukela lento kuba nzima nawuthi izimo ezibhekana nazo empilweni awuyikhetheli so ufanele uqine edolweni uthandaza umdali uqine nokuthi ukwazi ukukhuluma nabanye abantu because omulo kuyithulile into ngaphansi iyalo yakhe isilonda esingathi sikwenza ukuthi mhlawumbe ngithatha intambo uphuza ushevu mina ngiphinde ngibekwesikhathi kade kuye kungifikele lokho kodwa ngiphinde ngithi uma ngiphuza ushevu mangifa yazi ukuthi ukufa kwami kube ukufa kwami kube kungekho special ngoba bonke abantu bayafa wonke umuntu uma ishona bayasho ukuthi kwakunobani ugcine kuhambe kuphele nakibe kuzophela ekungcona ngidlala irole yami empilweni ukuthi mangithiwa ngiyafa la kuthiwa kwakukhona ubani wenza lokho wasiza lokho njengoba nami abantu bangisiza ngiyafisa nami ukusiza abanye abantu ngiyasiza kufika ngoba bengifisa ukuthi ke nake uthi mhlawumbe mangulusuku ngivule mhlawumbe into yami ngizokuthi ngikazi ngifundise khona izingane izoza amakhono because isikhathini samanje sinabantu ukuthi mhlawumbe uthola umuntu uyabona ebholeni kunzima kakhulu kodwa esikoleni noma ngathi uyazama kanjani akuhlangani uyabo ukuthi umuntu yabo ebekuye ngabe basizathu ukuthi mhlawumbe umuntu ekuthiwa afunde ngekhono lakhe esikhathini samanje ngoba kunabantu manje sithola umuntu unekhwali uthola mhlawumbe unedifendi zonke mhlawumbe ufika wafunda wabodokotela wahlala phansi awuthola umsebenzi ufunda waba uthisha wahlala phansi awuthola umsebenzi yabo uthi lapho lo muntu uyalimala ukuthi ngisengifunde kangaka sengiloko uthola abanye abantu basemgwaqeni kodwa banedifendi esemakhaya uyabo ukuthi impilo inzima ngaphandle esikhathini samanje esikhathini esibhekana nazo. Ungathini eziganeni esihlekisa ngento enjengalena ekwehlele ungathini nezobona omunye umuntu okwenzeka ngakubo kungasesiwe kuwena kuphela? Ngasho ukuthi ke naye abagweme lokho because uNkulunkulu la umedala into so uyangayidali ngephutha so ungathi uyangihleka wena kanti mhlawumbe uthola because uthola mhlawumbe inengane yabona ezincane nje mhlawumbe ziyakuhleka ufunda esikoleni kanti abazi ukuthi bona bayohamba uNkulunkulu ababeke kuphi empilweni so uyohamba abenda azale lento okuwesi nalo kade kuhleka kini uyabo ukuthi bese into semphatha kabi empilweni mhlawumbe so nesilonda ukuthi yazi bengimhleka ngalo yamuntu ngimhleka yabo wonke umuntu umphathe ngendlela efanayo wonke umuntu umphathe ngendlela efanayo njengokuthi uyabona uma nje banginala isimo lesi nje ngitreat ezomuntu
njengawo ophilayo ongenasici. Because kahle kahle wonke umuntu mase sibuka kahle akekho umuntu ongenasici bese kuthi aba izici zabo zifihlakele. Ezinye futhi ezinye azisiyo ihlazo lokho umhle ngoba ukuthi khona umuntu unamehla amakhulu umehla amakhulu ngimnabona noma ngaba namehla amakhulu mawubona nje akunankinga. Mina into esengiyabona into oyilwela impilo libonga nje ukuthi uma uphila kuthi omunye umuntu ucabangani omunye uthini ngawe khona angifuni ukuqamba manje kuyafika ukuthi khona yazi lo muntu udlalile ngami yabo lo muntu kuyafika izimo ukuthi ungathatha inqumo enze kodwa ungakwenzi lokho ungakwenzi yabona nje into engakutshela ukuthi mhlawumbe uma uthola ingane kanje zama ukuthi uthole usizo nabo mama bayibheke ingane abayibheke ukuthi ingane iqala ukukhula uyibheke ukuthi le ngane idlala kanjani yabona kanje izinto enjalo ungathi nje ayilimeze etsheni. Lento engisathi ngifuna ukuyibuza uqala ukuthi wena uthi why notice ngokuthi uma kudlala ubungathanda ukudlala ngopopayi ubuthanda ukudlala ngebhola. Futhi mina uyabona mina ade nginane khona ukuthi makhe imoto eyincinga izingifaka ngisho ama light. Imoto eyincinga izibonakala ngisho ukuthi ngifangile ade uyabona into enginayo kahle ezandleni ikhona. Ngoba ade ngifisa ukuthi ngingahlulwa yilutho yabo ekhonweni. Bengifisa ukwenza ama house planning, ngenze fashion designer, ngenze yonke into ezongithola ukuthi ngiduba umhlaba wonke ngisiza abanye abantu ngiyiphilise mina. Ngoba yabona into engifuna ukuthi yabona umuntu dependela kuwe dependa ukuthi ucela ukuthi usizo bese nawe uyawazi uyaphila ungaloku dependele kumuntu ungacela iqatha cela imbewu utshale kumele kwena ungaloku ucela ukuthi uyodla kamakhelwane cela ukuthi bakunike umbilo uyibemisa imudle kwakho ungaloku uyodla ngapho umuntu uhambe ekhathayo umuntu uhambe ekhathayo noma engeke akusho kodwa nje niyabona ngilo muntu ukuthi mase ngibone ukuthi hayi yabo lo muntu lo ngiyashesha ukubona ukuthi sengiyisicefe ke manje yabona ke manje sengiyisicefe bese ngiyayeka ke futhi no uNkulunkulu uzokusiza mfowethu. Okay, uthi esigabeni sakho sokukhula kuwe kwafika isigaba lapho khona uthi mawudlala nabafana bexoxa mawudlala namantombazane bexoxa esimene esinjengalokho kuyiphaza umise kanjani impilo yakho? Kuyiphazamisile ngoba ade ngingasazi ukuthi phela ngidlale ngalo noma mhlawumbe ngazi ngithi mhlawumbe khona into eyimbi ngami mhlawumbe ngimubi kakhulu mhlawumbe nginani ngigcine yabona kube nalabo bantu yabona abantu mina ade abantu abaningi ade bahamba baphinde bayibuyele bona because ngoba ade khathi esiningi ade babuye mase bakudinga mhlawumbe ngibadwebele badinga usizo kimi abantu sebagcine bayibuye bahamba nje abanye bahamba baphinde bayibuyela bona abanye futhi basahambile bayophinde babuye mhlawumbe badinga usizo mina noma ungenzani kodwa ngiyakubuye ngikunike usizo mina khombisa ukuthi ke nayo angifuni ukuthi mina ukuthi isongezo mina ngifuna ilento ukuthi uma ungenza okubi bese ngikuphindisela ukudla izidle wena lento uthi useyazi bekuthiwa lo muntu angimenzenga kanje ikudle wena kube wena ezokulimaza. Uthi emphakathini kwaba nesimo lapha khona abantu bekhuluma nezingane zabo namantombazane athi ngabe kusadlalwa nawe like ngathi sengisichitho nje yabona kuthiwa ungasadla usikhathi futhi kade ngikuzwa ukuthi umuntu ekhulume kodwa futhi kwesikhathi kade ngithi uma ngithi ngiyaseyitolo nje mhlawumbe umama ngithume esitolo mhlawumbe nje uthi ngisawodi futhi ngithiwa bakhuluma ngami ngivele lento izobe imphathe kahle ukuthi ish ngithi ngisafika nje sebakhuluma ngami futhi ngithi ngisazama ukuhila kulokho okunye ngithola ngiyophinda ngiyothola umoya mhlawumbe ngoba vele abantu esiphilelana nabo makhelwane mhlawumbe anginampupho ekhaya ukuthi ngiyamakhelwane ngithola bakhuluma ngaso isimo sami lento ngiphatha kahle ukuthi ngihlala endaweni ukuthi kahle yabona nje ubuza yabona kahle ngathi kunento wrong uNkulunkulu ayenza ngawe uyabona nje ugcina uyibona ukuthi hayi kahle ngiphilela ini ngoba nezinto abakutshala zona yabo nje izinto abangitshela esibhedlela lezi ngikhubaza nasemqondweni sifike phinde ithi bathe ngeke bena ingane ngiphilela nje ngempela ngoba ukuna lo imali noma ngaba nayo ngizolona bani ngizoyodla bani ngayo kodwa futhi ngiyabona ukuthi baningi abantu abadinga usizo empilweni noma sengasiwona umuntu omndeni wakho siza nabanye abantu siza yabona ukuthi umulu lisandla kwesikhathi izinto bese ziningi umuntu olula isandla umuntu ophayo mina nje yabona mina uma uzocela into kimi enginawo amandla okukusiza ngiyakusiza because nami kwesinye isikhathi ngiyakuthiwa abantu abazongisiza ngigcina ngingazi nokuthi ngobonga ngani ngazi ukuthi ngobonga ngani ngoba ngiyafisa ukukhombisa lo muntu ukuthi ngiyabonga
kodwa kunzima ukuthi ngayisho lento ngize ngingazi ukuthi ngibonge kanjani kodwa nje kodwa ngiyabonga sisi uma mhlawumbe kusisi uma kubhuti kodwa ngingazi ukuthi ngiyobonga ngani khombisa lo muntu lento enhlizweni yami ngisho ngampela ukuthi mhlawumbe ngidlala ngayithi ngiyabonga ngoba mhlawumbe sengiloko ngutholile mhlawumbe kunjani ngiyabonga kunothunjwa yabo kunomuntu umuntu uthi uyambuza umenza into umbuzo yabo lo muntu lo akayenzi ngoba uyayenza wenza ngoba ukudlala ngesikhathi so manje uchama kumapha ama-toilet esikoleni usebenzisa amantombazane noma abafana? Ngisebenzisa abafana manje ngoba vele kulona because yabona kunabanye abantu abangayazi i-situation yami because mhlawumbe basuke ezikole abona bazongena e-high school yabo ukuthi uma ngingachama kuthola amantombazane babonga mangangidonsela amehlo ugcina mhlawumbe sizebuyeleza izinto zakudala lezi yabo engisuka kuzo and angifuni ukuthi mangifike enkingeni ngiphindele kuyo futhi ngathi ngingadlula kwenye ngiye kwenye ngidlule ngiye kwenye ezongikhulisa ngengqondo ngiye phambili empilweni ngiphakame ngoba kungisiza ukuhlala ngilothi ngibalekele inkinga ngoba nje mina into engiyibonisa izinto eziningi ngifunda ukuthi ngibe nenkinga uthe kunenamba yalo thisha lo nokuyena nokukusiza bona ngisiza lo nanomisi lo wase primary lo misi lo engijwayele ukumvashela ngapha wase primary wangise primary uyo waqala ukuthi uma ngingenamali anginike imali uba igama lakhe mfethu ungakaba isibongo mfethu sibonge nje mfethu public mfethu siyabonga mfethu ebantwini abafana naye mfethu uma hayi sokwesimbamba siyabonga mfethu ebantwini abafana naye mfethu abathi mabebona inkinga besukume hayi ukuthi inkinga uzosukume ngoba isikwakho umuntu okwazi ukuthi kahle kahle umzali mfethu lo uthisha lo yabo nje uNkulunkulu ambusise ngathi singaba nothisha abaningi abafana naye ngoba uma uthisha usufana nomzali ngoba ingane isikhathi esiningi spenda nothisha than umzali so mayizokwazi ukuthi abone inkinga esikoleni eqe inkinga zomzi wakhe ahambe ayolekelela mfethu siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngathi angambusisa kakhulu ngimfisela izibusise ezinkulu kwande lapha athathe khona ngoba uma ngathiwa kuyanda lapha athathe khona shuthi ngasizakala abantu abaningi ngaphansi kwesandla sakhe so uthi ukhona nalona futhi osesikoleni lapho ufunda khona ukhona nje umise elona osuke lo kahle umisi lona umisi Tshangasi usuka ngapha emanyiseni uzofundisa ngapha umuntu omakhelwane na uyangisiza ngezinto eziningi nje uzinginika ama-advice makufanele ngenze nezinto yabo izinto eziningi lo misi lona ke lo wase primary igama lakhe singizombiza ngegama ngifisa mhlawumbe nilo ulona uMiss Bongiwe lona Sikhakhane ufundisa ithuba lethu ulo ube wamasengeme isibongo kodwa washada kaSikhakhane umeni wakhe wasobho washona leyo ndoda mfethu yayithatha unkosikazi mfethu yayithatha umfazi lo umfazi lo kusiza nje manje esikoleni la ufunda khona akaNtshangasi awumgazi madoda siyabonga ungiba uthi number yakhe lapha ngimdonsa yena lo ozokwazi ukuthi angitshele indaba ye-uniform okay noma angayibiza inamba yakhe ishayela isho ngizocabasa yabo nje madoda bafowethu makhona umuntu ongaba usizo bafowethu umuntu onamandla ongakwazi ukuthi alekelele siyacela sukuma alekelele ngempela nansi ingane yazaleka yaba nobulili obubili so manje ngalokho leyo nto leyo imkhulisa kabi ngenxa ye-environment akhulela kuyona siyafisa ukuthi nabanye abantu abanayo inkinga njengale bephume bevele obala ukuze bekwazi ukuthi bazosiza kanjani ukuze kusizakale labantu abaningi ngoba yena ekwazile ukuthi aphume azokhuluma nabantu kwi-Mp TV1 khona enye ingane esasafarishayo engakwazi ukuthi ize kumina noma engabanga nenhlahla ukuthi ithole mina ihlanganiswe nami safarishayo esanenkinga efana neyakhe so sifuna ukunqanda lokho sifuna ukuthi uma sisiza lengane le kuze kusizakale ngisho lo yamuntu osekucasheni yena ongakaphumeli obala ukungithola kwakho wangithola ngengane yasekhaya uthumeka ngahlangana naye elona engwelezana wayangazi wayihambisa ingane ngazi eyishe Isibhedlela ukuthi ngazi mhlawumbe yagcina isuke ngegama lami lento ukuthi igama lami ngalithola njalo ukuthi Uzanele ngamchazele sonke istory ngomuntu okhululekile kanti uNkulunkulu wayevela azoxhumisa ukuthi ngize ngigcine ngisizakala isitawu uNkulunkulu
ngoba ukuthi nje lento ayidayile ukuthi ungahlangana nomsisi womuntu nomuntu kanjena ngimtshela inkinga yakho. uNkulunkulu hawu yabo ngoba ngitshela ayikho into enzanga ngephutha ayikho into enzanga ngephutha ukuhlangana kwakhona leyo ngane yasekhaya mina ngithema ngifika December ekhaya ngoba udaba lakho ngiluzwe December wafike wangihlalela nje wangitshela wathi hey wemfowethu ngiyazi ukuthi usiza abantu abakanje kodwa njengamanje nginomngane obhekene nencindeze kanje ngathi mina no udaba solisukumela kodwa engqondweni nami kwabuye ukuthi ukhala ngencindezi onayo emphakathini ngathi no lento izokwenzela incindezi enkulu wathi wena no ayisekho incindezi yophindi benkulu ngaphekwa le incindezi engibhekene nayo njengamanje ngifuna ukuthi ngiphumele ebantwini ngikhulume uze makuvela umuntu ozoba usizo ngikwazi ngisizakala and nami sengisaba ukuthi ngikulethe lapho ohlelweni kodwa ngakolunye uhlangothi ngiyabona ukuthi kuzosizakala kumele siphume sikhulume nabantu ngoba ngizamile ukuyilungisa phakathi kwamatafula ngifuna ukuqamba amanga ngihlulekile phakathi kwamatafula yabo mase ngiqala umuntu ngimletha la kanje ngisuke sengihlulekile phakathi kwamatafula yayibona lento le so I think le iyona mina baningi abantu engibasizayo engigcina ngingabashuthanga akuzona zonke into engiyishuthayo engizenzayo there are people abahlala endlini abaneyinkinga zangempela umuntu akhulume nawe mfethu uvela ungazi ukuthi uphuma ushone ngiyabasiza labo bantu and angibashuthi kodwa lokho kungaphezulu kokuthi sikulungise ngaphansi kwamatafula kudinga abantu abaqiza inhlaka esiqondene nayo lento le so uthi ngidonse lo thisha lo ufuna uzwa le ndaba yoniform sizothiwa no noma uqala uyichaza wena ukuthi ubani lapho sesesikoleni no asimnyaka ngathi useseklasini uyafundisa kuzomela ngisale nayo inamba yakhe wena ufica i-uniform sikulinde phambili nithathwa ibhasi phethwa ibhasi uthela uqala liphuma ngobani ngo-1 kodwa liphuma ngo-1 straight kodwa mhlawumbe manje ngicela ukuthi selidonsela ukuthi selizophuma leli linye liphuma ngoba leli linye angazi liphuma ngo-5 lesibili kodwa ungakwazi ukuthi ulinde lika-5 ngoba ngifuna ukuthi sidlule lapha ey'tolo ongenani kubambele noma iskipha nejini yabo leyo nto leyo if wena ungenankinga nokuthi uphume ngebhasi lika-5 sekuthi-ke angazi mhlawumbe kujwayele kuphuma ngamabhasi lika-5 uma ngithothi mhlawumbe angithwala ukuthi kuzokwenzeka ukuthi mhlawumbe amabhasi aphume aba ma-2 ngapha engwelesana kodwa bazospintshisa angazi kodwa khona labantu ama-paramedic bangafona uma seliphuma ibhasi bangakuboni bagcine bakufonela bakubuza ukuthi u-admithiwe noma usekhona unayo inamba yayo paramedic lena nifike ngayo linayo kodwa yona eyami kula maphepha lawo abasinika wona isibhedlela sangasekhaya kodwa uthi uma mhlawumbe umuntu admithiwe bangaloku bamlindile so bamfonele bambuza ukuthi ukhona useyeza yini noma singahamba sihamba ngisenayo nene-bank card okay no noma ngivele ngigayitawo vele senze njani ngihambe ngithenga le impahla ozongihamba uyigqokini kuwebhuda mhlawumbe awukho busy wena emfethu akekho umuntu ongaba busy ngaphezu kwey'nkinga zabantu umuntu obusy ngaphezu kwey'nkinga zabantu mfethu umuntu mfethu ongekho willing ukusiza abantu mhlawumbe angazi mhlawumbe singakhava kodwa mhlawumbe singazama ukukhava ngayo mfethu uvalelisa uthini ebantwini ngavalelisa ngithi ngiyabonga leli thuba leli abanginike lona ngiyathemba ngizosizakala uNkulunkulu ekhona ngizosizakala sacela ukuthi nawe umzali noma usisi noma ubani onengane oyaziyo emphakathini uzama ukuyisiza ungayibiyekeleli mama kuthiwa mhlawumbe udinga usizo ungabasiza nanokuthi futhi mina yabona inamba yami ngathi mhlawumbe uprofessor mhlawumbe ngayithola ukuthi uma mhlawumbe umudinga ukukhuluma ukuthi mhlawumbe yabona igane umuntu ofuna ukusiza ngayo kumele bafonele mina inamba ngizoyivele uprofessor unayo
Kodwa ilona into engayisho nje ukuthi ngiyabonga kakhulu ithuba abanginike lona, ngiyathemba ngizosizakala ngoba sebaningi abantu abasizile ubhuti professor ngiyabona ku-show yakho ku-Mp TV1 ngade nginayo ukuyivula uma nginedatha ukuze data ngangilithola ngokuyiphandela bo ukuthi mhlawumbe ngizofika ngibuka mhlawumbe ngingaqedanga mhlawumbe uma ngilandela ngibuka ngizobuka kwesibili yabo nje kahle ama-highlights yabo. No, hayi sizoyilungisa leyo ndawo bese-ke mina mfethu specific nje kuma wakho mfethu uma uthi uzolibuka lolu hlelo siyacela usupport umntana, siyacela ukuthi ingane ingajukujelwa ngamatshe kamakhelwane ifike nasekhaya ijukujelwe ngamatshe in as much as engakujukujeli ngamatshe, kodwa manje sekumele kufake ekhwapheni kakhulu manje kunakuqala because mina nginesiqiniseko sokuthi iwena ozoba ushintsho kuloya muzi loya 100% sure ngalokho. Akhe ngiyakufeel ukuthi uNkulunkulu lamandla kunike wona ukunikele khona ukuthi kube wena oshintshe isimo sakini. Uyayibona le nto leyo. So angazi abantu mfethu siyacela belekelele bengifonele inamba yami ithi 081 513 5606 engitholakala WhatsApp kuyona ithi 071 2817 509. Mayikuthi awuzwanga kahle iphinda udama uhlehlo uphinda kodwa futhi inamba zami zikhona kwi-description khona ka WhatsApp khona ngifoneleka kuyona. So siyacela abafowethu nisukumeke manje ama-Afrika sihlangane ngento yodwa singathanda umuntu ngoba nakhe sezaba yiphara. Niyamuzwa umntwana ukuthi uke wazama uthatha idakamizwa kodwa futhi wabona futhi ngoba besiyobona umuntu eseyiphara sesimletha kwi-Mp TV1 afika axoxa i-stories nje kuyimani siqala phansi sithwala izandla ekhanda kodwa ngoba ukwazi ukuthi ufike ungakazenza into ezibhedayo ungakazi wezwa ibulala. Siyabonga khona konke lokho. uNkulunkulu akugcina, uNkulunkulu akubusise ngoba lolu hlelo la namhlanje luzolapha abantu abaningi. Khona lento ekuthiwa ukushaya inyoni ezimbili ngetshalo lodwa. Kunomntwana othola ukuthi unenkinga yakho mhlawumbe usecabanga ngisho ukuyibulala mhlawumbe ucanga ngisho ukuthatha idakamizwa kodwa manje osezoba nomqondo omusha ngempilo yakhe ngalento osuyikhulume namhlanje. Kunomzalo nengane angayiqondi kahle kodwa manje usezoba nomunye umqondo ngaphansi kokulalela lesi siqephu sakho lesi. Asikhulumanga kakhulu ziningi izinto bekumele ngabe sikhulumile ezinye esithe no asigibele phe kwazo ngenyawo ukuze nazo zingagcini sesiwumgoqo phambi kwakho ungasakwazi ukweqa. So I think mfethu bazovela abantu abazosiza. Ngiyayithemba iMP TV1 kakhulu nabalandeli bayo. So njengamanje asizameni ukuthi sishaye inyawo ukuthi uzokwazi ukuthi ungaphuthwa ibhasi lokubuyela emuva. Nina bendledleni ophapha ekhanda kamenzi indaba ulalela umuntu omemeza ngathi yakhala leli uthi igula likajama lichithekile. Awu nina bakambhuti ubomvu, nina bakashishiliza. Igama lami nguprofessor ngoMkhize ngidabuka phansi kanongoma esigodini sabhe umthetho ngasohlangothini lakamandlakazi. Mayisibuke ozwafika la shuthi sidla amaningi esakeni. Ngakho ke bafowethu siyacela abantu besupport uhlelo lolu olubhekelelele nje nabantu nezimpilo nokuxakeka kwabantu. Siyacela ucindezele subscribe button uma uthi uyaqala ukuba ingxenye ucindezele nebell. Ucindezela wakho ibell kuzokubeka emathubeni amahle ukuthi uma kukhona isiqephu esisiposa izogaqa zocingo lakho uzothi uma ungena phakathi bese kuyitholela isiqephu sangalolo suku. Siyacela abantu bejoine ne-membership. Yabona nje le mali engithi ngiyomthengela ngayo impahla imali ye-membership efakwa abantu kwi-membership hayi ukuthi ngikhiphe ephaketheni lami. So if ever ukhokha u20 we-membership, this is what you must know. Unesandla ekuthenini ngikwazi ukuthi ngilekelele lo mntwana athenge i-uniform ukuze ezokwazi nayo afunde nge-uniform efana nabo bonke abantu esikoleni. Siyabonga kakhulu, mina sengincenga.